ngizalwa uMkhosa noMpeti khona nomasilela lapho emuva inkonjane yaphezulu uthi ngiyabingelela kamele Nkosi ngibingelele nababambokazi ngikhona futhi ukuzoma nawe nokuzoqinisa nokuzokhuluma nawe eyami inkulumo imfishane futhi sokhuluma nawe njengendoda engikhule nayo over 15 years waba muhle empilweni yami lapha emhlabeni eDrakensberg bengikhona mhla ushada noZanele ngafika ngoLwesihlanu amadokotela uZulu angazi ngihlalise kodwa phansi isandla lapho hamba namaphepha sahamba mina nawe noZanele noMageba no-Tuesday. The next day sabheka eSwazini. The next week sesiyoshadisa kokuqala. So ngizothi kuwe you are an honorable man. Namhla sizovala i-chapter yakho noZanele. Elithi iBhayibheli okuhlanganiswe uNkulunkulu kungahlukaniswa muntu. But abazi isiNgisi till death do us part. Sambelele nawe ngifuna ukukhuluma ngawe kakhulu. Ukuthi ungakuthi I know you are strong. I've seen you in many occasions. And we've been together for that long. And you showed me ukuthi uyindoda umuntu angathembela kuye. I always look at this slogan and say IFP asaphila okangqengelele ushele athi amaplakati wakhe indoda ongayithemba ngizosho njalo ukuthi you are a reliable man uyindoda othi uma iqalele into ayigcine. I flew in this province yesterday and bengikhona ekhaya. I said let me go and rest. Sizokhuluma namhla sewuhlala ubusuku besikhuluma. I remember many things esenzile empilweni yami wena noZanele. Namhla ngizokhuluma ngoJesu. Ngizokhuluma naye. Jesu akafelwanga umfazi. Nangizeluwe I remember when I was in trouble, you came to me. Umama President Kantolo left, right, and center. You came as a friend. Wafaka, you unneeded to do a H2 from Durban to Captain Park. I'm so glad Captain Park. Nkonzo yami lapha Captain Park. Bathi labazalwane lapha Captain Park ngithi kuwe Dudu. Ufike uZanele gula. Uma senza u-30th anniversary wafika. Wathi imputa ngengihlale ngizongena ngapha. Wakhuluma ngathi awugulele. Wathi ayibuthi iyekela ungasezi wathi uZanele uthe angisi. And you came and waqoqa imali enkulu kakhulu. Engiyaya nginikanga ngoba mina nawe siphana. Nesivumelwano ukuthi noma ngiphethe 40,000 antothi lutho futhi. Ngizokulalisa ngizokudlisa. Ngizokuphuzisa ikhokho yethanda ikhokho. uZanele afona athi ngicela impostoli kabula ngayiphuzi ikhokho. Ngithi hayi akasibona siphuze. No, siphuze ikhokho. Siphuze mnangana.
Lokhu umuntu angakubona kungimazi. Wafika ngale moto wamanami lapha enkantolo. When everybody was gone, in my difficult moment, you came to me. I remember uma usanela bene program lapha ku 341 ethi testify. In my weakest moment, you took me to the television when I was there. And I went there and I became strong for that moment, and I became strong until today. You are an honorable man. Possession by uyindoda ke ngimdala ngaka wangikhombisa ukuthi uyindoda ngeminyaka yakho, and you stood with me ebunzimeni, and you never wavered. At some stage you told me ukuthi bathi niye kubasimuzi hlukana nalowo umkhulu. You never gave up. Wafike Benoni yafa imoto yakho, nangizokhuluma nawe how strong you are. Yafa le moto yakho kuhamba ngayo Mercedes-Benz 240, yafa lapha eBenoni, sathi siyifaka kamakhenikhi bathi ayangeke ilunge namhlanje, kufanele uhambe uSwazi. Ngakunika yami imoto entsha. Thatha lela yinje ivuleka phezulu yakhabanga nini ukuthi thatha lela lenza sala ngiyilungisi yalunga-ke ngiyamfonela ngithi ngiyayiletha ngihamba nomhlobo wami JJ uyathanda driver. JJ driver uBishop JJ driver-ke le moto kaNkambule Sambe simikisa lethi imoto yakhe. Nasivule Carolina nayi iphantshana, yasishaya iphantshana, sesiyisa imoto yakhe senephantsa. Hayi iphantsa leyo kudlala, iphantsa leyo yokuthi igobe iring. Uyangizwa mnyamanje? Yagobe iring. Nafika wathi phela uyiletha injani imoto yami? Yakho imoto ngiye ngayo ePhulukwane. Ubuyaphi? Swazi ePhulukwane wathi yabe ngihamba ngale yakho imoto. Ale moto yakhe yagijima. Ngamakilometer angaka bakithi njengoba seyiphumile kwimoto lena izobhadala abantu. Samnika imoto yakhe salungisa irini noJJ, sathatha imali uJJ yasambe lo muntu uyabheda asamba. Ngathi mncane wathi kimi ngiyahamba futhi ngiyaphesheya. Bengicela uyosala nesonto lami for 6 weeks lapha eSwazini, ngena ngiphume, ngene ekuseni ngiphume ntambama. Then wathi unkosikazi wakhe hayi athi amagosa wesonto nofika Friday noma fika Saturday ukwazi ukuphumula umpostoli, manje ngizongena ekuseni ngiphume ntambama, ngene ekuseni ngapha 6 weeks ngisele nesonto lapha eSwazini. Lastly, sengihlala phansi, bathi labazalwane balapha eXhosa Life Church, ucine ube strong, bangiphile imali ukuthi amazi ukuthi kumuphi sesikhuluma kodwa ngijabulile umuhlelo manje. Ngiyajabula mawuhlelo. Lastly wathi uzalenga mina nawe siyabhinga. Ngiyela kwazi ukusingakhona ukuthi nathi yokompyutha kuma-award. Khumbula sicula lami nawe, ake nimnike imali. Nikeni imali. Sondezani imali. Phakamisela amehlo ami.
nguwe msindisi, nguwe ithe malambi ekuhambeni kwami. Ngena muthi, ngena muthi. Wena wethu. Yes. Oh, msindisi. Yes. Oh, ithe malambi ekuhambeni kwami. Wena wezwa izwi lomkhuleko wami. He's